Sikhulumela nginamastelo chani ndimadekwana Stella Vista ethada sanibonani zonke indawo esifuna khona kunina ke ngemsakazo yonke emphakathi sikuthola kahle kakhulu mabona kude wesifundazwe KwaZulu-Natali uhlelo loMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali KZNHealthChat.gov.za namhlanje ke silishapkhoma uhlelo sila eMgungundlovu bathi ke eMgungundlovu abashongo kanjalo wawuyapi ungaziphethe isibhamu hayi ke thina sithi awuyaphi ungaliphethe ipeni la eMgungundlovu absolutely ngizoba mnandi kuhlelo lakho sihamba mnandi kakhulu khona uNgqongqoshe wezempilo ohlala ni challenge njalo ngeviki athi wozani bafowethu ningabuza noma yini kumina ngizocela nje ukubingelela uNgqongqoshe sibingelele nezivakashi sethu kodwa ngiqale ngoNgqongqoshe sabona uNgqongqoshe Sibingelela Ntokozo sibingelele kubalaleli emakhaya sibingelele nakubabukela emakhaya nabo bonke abasilalela kuma social platforms ethu sithi yeyithada absolutely khona ngitshela ukuthi hayi ke uNgqongqoshe usewumsakazi manje sefune nibe nje neradio yenu ngoba usevela ngena sakaza adlula abasakazi bakulesi stage akusona asiyazi ukuthi sisedolobheni elikhulu namhlanje abelibiza ngecapital bathi lona capital leya la KwaZulu-Natal manje ke sithe asilandeke nomphathi wayo ukuthi ke nangu sodolophi ke simbingelele naye sithi siyakubingelela bameya asibingelele maphisa asibingelele ku MEC kanjalo abalaleli nababukeli Siqolisa kakhulu ngomsindo ozolokhu uza ngemuva ngoba uhlelo silishapkhoma la eOval kodwa ke uNgqongqoshe uzosithatha sibe ukuthi kwenzakalani la eOval namhlanje ngoba sizwa nezingoma engathi iphola pholile namhlanje nawe siyakubona ngathi ushada or something uzosibeka nje sithombeni ngigqoke sakushada kanje ngiyakubona uyokushada nje kancane kuyavela asibonge Ntokozo namhlanje sila eOval lapho undunankulu ebezonika into ebizwa ngokuthi State of the Province Address okusho ukuthi uzokhuluma nabantu bakwaZulu-Natal ngokuthi kuphi noma iziphi inhlelo expect ukuthi zenzeke njengoba kuqala unyakazi malomusha ngoApril ngiyacabanga ukuthi umphakathi uyazi ke ukuthi umongameli njalo nakuqala unyaka uyayenza State of the Nation Address yena okusho ukuthi ke ukhuluma ngeSouth Africa yonke undunankulu ke yena uyaye akhulume ngeprovince yakwaZulu-Natal okusho ukuthi uzothatha kokunye from izinto ebeyikhulunywa umongameli ebese esho ke yena ukuthi ivision yakhe kule province yakwaZulu-Natal ukuyaphambili kulonyaka ufuna ukuthi kwenzekeni so ke kuyithuba ke lokuthi atshele oNgqongqoshe bakhe ukuthi nazi izinto engifuna nihambe niyozenzela umphakathi but ithuba futhi lokuthi akhulume nabaholi bomphakathi in general ukuthi yipi indlela yokubambisana ukuphi lapho esingabambisana khona ngingakho nje njengoba ukade usho ukuthi unomeya onabo unomeya wasemsunduzi unomeya waseMgungundlovu nabo uyabamema ngoba njengondunankulu uhulumeni weprovince uyasebenza nohulumeni we-local government absolutely and ke kuyafuneka ukuthi kube khona inhlelo esizenzayo nesizenza ndawonye zikhona imali uhulumeni weprovince ayayikhiphe azinikise ngomasipala ukuba khona ke komeya lana ukuthi nabo bayizwele first hand ukuthi undunankulu njengoba ebanikeza le mali nabo banayo imali yabo abayitholayo ku national government eceleni kodwa le qhamuka kwi province suke sithi cha sinika le mali ngoba sifuna kwenzeke inhlelo ezithize nezithize so yingakho ke silana namhlanje undunankulu bezokhuluma nathi it's a very exciting day lishisa phe hayi liphumile ke ilanga la eMgungundlovu yazi ngendlela ekushisa ngayo la eMaritzburg ngathi ke kuze kusondela izinto ezithile ilanga lithi ukusondeza kuthiwa sondelani la nethi ukubashisa kodwa ke njengoba ushilo Ngqongqoshe ukuthi ke ukhona umeya ozokwesithethe bala applyela nilanga ukuthi lisondele la eMaritzburg ngoba hayi indawo le eshisa kakhulu kodwa ke uyasho ukuthi undunankulu ube nento eziningi ayithintile ezinye ezithinta ukusebenza kweMnyango yenu ukhona nomphako mhlambe othole nawe esekuphathisa wona kwinkulumo yakhe miningi kakhulu mukhulu isikhwama sakhe esibesikhulu kakhulu absolutely uphathise bonke oNgqongqoshe kodwa thina njengomnyango wezempilo ziningi izinto undunankulu athe ucela siphinde siqinise kuzona kodwa ayikhulume kakhulu leka ihealth uyabona ke kuyangijabulisa kwamina ukuthi uyikhulumile undunankulu uthi umekhuluma kuzoqala uhlelo lokuthi iprovince yonke yakwaZulu-Natal must be digital so digitizing the whole province uyabona ke kuhle lokho ngoba kuzokwenza ukuthi bonke abantu bakwaZulu-Natal bakwazi ukuthi babe connected uma ngabe you digitize iprovince yonke kusho ukuthi kuzoba khona indawo lapho uzokwazi ukuthola khona iWi-Fi free iWi-Fi yamahala uyabona ke ubale ngicabanga ukuthi angifuna ukumkhulumela ubale kodwa indawo ezicishe zibe ngaphezulu ka1000 athi lapho bazokwazi ukuthi abantu uma bedinga ukuthola iWi-Fi yamahala basondele nje eduze kwakhona babe sebeyakwazi ukuthi bangene basebenze umsebenzi abadinga ukwenza so kuyasijabulisa ke lokho so uyabona ke leyo iya benefita umphakathi
but thina njengomnyango wezempilo kodwa uyichazela ukuthi uWi-Fi akusho bazothola unkosikazi bamala hayo why sophuma insizwa ukuthi sesinonkosikazi bamala lapho ushila undunankulu undunankulu uthi asondese ngase library bese abafazi bamala cha futhi i-connectivity nje le akade ekhuluma ngayo ngoba iyadura i-connectivity Ntokozo nabafuna uku-apply be-applyela imisebenzi baye bengakwazi uku-apply ngoba kwesinye isikhathi abanayo idatha nomunye agcina angatholi ukuthi kuya-advertiswa kuma-departments athize because idatha ngenayo kanti uma siney'ndawo ezine free Wi-Fi lento esibiza ngokuthi u-hotspot kuzoba lula ukuthi abantu abasha ikakhulukazi basondelele ayingasho ukuthi abantu abasha kuphela abazothola ukuthi ba-hotspotwe nomeya umbhele nje sesomfundisa ukuthi ku-hotspotwa kanjani angiboni ukuthi uyakwazi ukwenza lokho kodwa somfundisa ngoba naye angangena kade baba nayo la i-Wi-Fi yamahhala i-Wi-Fi yamahhala i-Wi-Fi yamahhala somfundisa kume uthibona ukuthi ku-hotspotwa kanjani kodwa lokho kusho ukuthi noma ngabe ubani uma esondela nje eduze kwaleyo ndawo uyakwazi ukuthi angene ku-internet whether usebenzisa ifoni usebenzisa i-laptop usebenzisa i-tablet ukuthi nje ukwazi as long as ukusebenzisela izinto ezisemthethweni as long as ukusebenzisela izinto ezisemthethweni uyabona ke laba bazongena befuna ama video lawa njani njani bona siyabakick out kulo hotspot kuzosihlupha kakhulu nalabo abakhuluma indaba zokuthi manje na ufuna ukubulala ubani ubathola lapha abanye siyabakick out nabo so kufuna kube izinto ezisemthethweni but ke having said that is I benefit yokuthi umphakathi wona uzobenefita kanjani but thina njengomnyango wezempilo siyakujabulela kakhulu lokho ngoba kusho ukuthi ibhedlela zethu namaklinik onke azoba connected okusho ukuthi iprogram yethu le okuthiwa i-health izokwazi ukuthi iqaleke manje i-roll out-eke kuwo wonke amaklinik nakuzo zonke ibhedlela sike sayazama kade sayiqala mhlawumbe siqale ngo-2019 le program ye-health and seza nayo ibhedlela eziningi in fact kwi-province bezingakwazi ukuconnecteka ngenxa yokuthi kunenkinga ye-connectivity ama-clinic definitely majority yawo besingakwazi ukuwa-connecta because kunenkinga ye-connectivity now that undunankulu uthi siya-digitize i-province kusho ukuthi sesokwazi ukuthi siyi-connect and usesinikeleke i-instruction ukuthi asigijime ngamandla ukwenza sure ukuthi iyenzeka lento ngoba uyazi ukuthi uma ngabe singakwazi ukusebenzisa i-health abantu bakithi uma beyibhedlela ngeke asalinde 4 hours umuntu elinda ifile nje kuphela lingatholakali uyabona ukuthi abantu bakithi bake bathi athathe usuku lonke emsebenzini ethathe i-off lesuku lonke ukuthi nje ayolanda amaphilisi uyabona kanti uma ngabe i-health isebenza into adinga ukuyenza nje ukufika lapha na akhiphe i-ID yakhe bathatha ifile yakhe abamniki ngisho esandleni bayidlulisa electronically iye le epharmacy bafike bathi hey Ntokozo maphisa nawo amaphilisi akho useyahamba njalo thatha 30 minutes lokho so kuzoyishintsha indlela abantu bakithi abathola i-treatment ngayo kuma facilities ethu kuzokwenza ukuthi nezimpilo zethu ziphinde zibe ngcono ngoba uzobe ungasadinga ukuhlala esibhedlela isikhathi eside uzobe ungasadinga ukuthi ulove emsebenzini just because udinga ukuthi uzothola i-medication so we are quite excited ke nge-instruction undunankulu asinike yona kodwa sisho ukuthi we are up for the task ayi ngiyazi ke mawusuthi up for the task kusuke kuzosipha kwamaphepha idindi ihlale eceleni hayi ke ngiyazi ukuthi ubuthe uzosondezela ngempela ke umeya wethu namhlanje ngiyazi meya nawe ubukhona la ngaphakathi kodwa kuningi okwenzeka la edolophini esikulona usodolophi wena ubukade usingathile sisifundazwe futhi wena phela ucapital nje bade sisho nje but ke kuthini okwakho uthole ini la ngaphakathi ukhona nomphako enunikiwe njengedolophi asibonge sinamukele nonke ethaweni kokuqala but also upremier ezothula i-state of the province address okokuqala njengondunankulu wesifazane ezosithula la edolobheni lethu kuhle simamukele sijabule kakhulu ke kwinkulumo ya premier ngoba usivezele noma usinike umkhombandlela umkhombandlela oletha ithemba kodwa umkhombandlela osikhomithayo sonke ukuthi siphume siyosebenzela abantu ukhulume kakhulu ngenselelo enkulu njengamanje siyazi ukuthi
into leyo engenza ukuthi silahlekelwe investment emadolobheni into leyo engenza ukuthi kulahleka amathuba emsebenzi le announcile ukuthi njengamanje escope eward 8 eMsunduzi sibhizi ukungenelela kulento ye load shedding kune plant lapha nesiyenzayo no Eskom enkulu ngaphezulu kwa 3 billion rand ye battery energy storage system ezokwazi ukulekelela ukuthi ngesikhathi kuqala kuthiwa kuba ne load shedding ibe yona iyangenelela amathuba load shedding ayareduceka kakhulu le project siyakholwa ukuthi yokuqala eSouth Africa eyesibili izoba sophongolo siyakwazi lokho kodwa izokwenza umahluko omkhulu kusho ukuthi akukho la kuzothiwa ezibhedlela zenu sasa i-oxygen ayikho ngoba nakho kune load shedding noma kuna of course siyakunota ukuthi ukumemezelela ukuthi indawo zezeMpilo zizoba exempted from load shedding so lokho kusho ukuthi uku-add nje ngaphezulu kwalokho kodwa okunye esikwaziyo kakhulu inselelo zabantu baseMsunduzi abakhulume ngazo uPremier umemezele imali abazifakela komasipala kuthina ke eMsunduzi part of imali ayifakile le MIG both ilokhuza isifundazwe kanye nozwelonke ukuthi singenelele kwinselelo yamanzi ngenyanga ezayo ngesikhathi sithula budget yethu eMkhandlwini of course kuzobe kuse draft sizokwenza imemezelo ukuthi yini esizoyenza uqeda iproject yamanzi yakwavula indlela ivula indlela water scheme inegama likamongameli oqala wantando yeningi eSouth Africa uPresident Nelson Mandela egameni lakhe soqinisekisa ukuthi bonke abantu bakwavula indlela banawo amanzi sizozimemezela inhlelo zalokho sinenselelo la edolobheni amapipe amadala easbestos ngokwale imali ezifakiwe umsebenzi esizoqala manje also with uSA Invest sizoqinisekisa ukuthi sishintsha amapipe easbestos edolobheni ukunciphisa amanzi alahlekayo ukunciphisa ama-best pipe ngendlela engenasidingo so mkhulu umsebenzi esizowenza njengama kuyiqiniso benilana for 2 days akekho ongabona ukuthi ethawini manje indawo ongayibiza ikhaya indawo ongahlala usebenze kuyona ihlanzekile besihlezi ngazo zonke izinsuku simenyezwa kuthiwa kunenkinga edolobheni lethu namhlanje ethawini kusethawini ngempela ila ungakwazi ukuvakasha khona noma absolutely enye into enginotisile mkhulu umsebenzi enwenzayo ngama potholes la niyabona ukuthi niyawavala imigaqo eminingi sesiyibone ukuthi cha impela ayagqibeka ama potholes kunjalo sesiwenzile ngaphezulu kwa 22,000 square meters ama potholes kakalwa ngama square meter wakalwa ngama kilometer but over and above that sispende nje kule nyanga ezisithupha ezedlule u52 million ukuresurface eminye emgwaqo yethu ebisifike kwi lifespan yayo talking of Imbubu Road talking of iMacomb Road talking of imgwaqo yangaphakathi eLincoln Mid eCleland njengamanje sibhizi senza uWhite Road la ewa 24 we have spent 52 million inhloso yethu ukwenza iqiniseko ukuthi ingqalasisinda siyayibuyisela kubantu bakithi ayi kuhlala kumnandi ke ukuthola ke ngosodolophi iqobo lwakhe ukuthi yini eyenzakalayo le siyabonga kakhulu ke ukuthi usamukele edolobheni lakho uphinde futhi usiphathe kahle ngalendlela osiphathe ngayo sizocela ukuthi okwamanje usiphethe nakahle siuMnyango wezeMpilo eMsunduzi sisika akubikho ukukhala kakhulu ngokuthi sekushoda ukuthi akubikho kungenhla kwamandla siyaqinisekisa impela makuthiwa kunenkinga bazokutshela eHarry Gwala Regional makuthiwa kunenkinga siyangenelela manje ngabe ugesi kungaba amanzi uma kwenzeka kuba nenkinga ngoba impilo yabantu bakithi iyona esibeka phambili Siqolise ngomsindeni lokhu nuza ngamuva ngoba uhlelo selusharp commerce la over lapho na ke undunankulu abadethula khona inkulumo yeKwaZulu-Natali usibongela ke kume sezophuma kuphume kungene manje ke owayo edistrict ngathini okwakho emise lo siyabonga kakhulu kumeya waseMsunduzi njengoba esho Ntokozo sibambisene kahle kakhulu nohulumeni wezasekhaya uyabona nje kuke kwenzeke kwesinye isikhathi izinto obonayo ukuthi zingaphezulu kwamandla we-provincial government oMnyango wezeMpilo but uMayor uThibola is only a phone call away akuyena yedwa as umasipala in general siyakwazi ukuthi uma kuneyinkinga basheshe basondele kuye kwenzeke kwesinye isikhathi uthola ukuthi amapipe amanzi aphukile not necessarily ngoba evaliwe but adinga ukuthi bona bawalungise bayakwazi ukuthi bangenele
bafinyelele ngokusheshsha basize lapho siyakujabulela kakhulu lokho and siyafisa ukuthi sibe naleyo relationship kubo bonke abanye umasipala. Absolutely. Utheke masibabiza ngenhlanhla la uthola ukuthi kukhona owe district nosodolophi. Manje ke ngithi asimsondeze nowe district oba naye ube khona kule nkulumo ebila ngaphakathi. Mhlambe naye ngasondezela ukuthi ke ngabe yini umphako bona abawutholile ngaphakathi nanokuthi ke zithini inhlelo ze district la kafushane nje ngemitholothola kodwa ke ngaphambi bangena bese usithi ukusibingelela uba ngiyazi nawe uzoshiya maduza ngenxa ukuthi sebe uNdunankulu sethe uyakucela la ngaphakathi khona isithombe afuna niyoshuta. Ngambela isithombe kanti. No asibonge siyamamukela umeya uZuma. Into enhle ngomeya uZuma umeya we district okusho ukuthi izibhedlela zethu akusizo lezi ezisemsunduzi kuphela esikhuluma naye ngazo. Wake wathi ke kumina ngolunye usuku kunenkinga eRichmond. Asikho isibhedlela. Abantu base Richmond bayahamba njalo nje kufuna beze eThawini ukuze bethola ama services. As a result of intervention yakhe ingakho namhlanje iRichmond Hospital esizoyipha igama elisha by the way kungekudala. But ingakho namhlanje iRichmond Hospital sesishintshile. Siyenza manje isibhedlela qobo. Akusezoba iTB Hospital njoba yayike yaba iTB Hospital. Siyilungise ngaphakathi sashintsha yonke into ukuqashwa istaff, ukuqashwe odokotela, ukuqashwa nurse. In fact bese beqalile ukusebenza. Kuqale nje ukusebenza from the 1st of February. So isibhedlela sesiyasebenza sekuyisibhedlela sangempela. So siyabonga kakhulu. Sike saba naye ubaba uZuma eMoy River. Yes. Ngomunye last year esho ukuthi kunenkinga lapha eMoy River. Uyabona nje basiloku sikhuluma ngokuthi ama STIs ayakhuphuka. Kubonakala sengathi abantu besilisa lapha endaweni abayi emtholampilo. Sahamba naye ubaba uZuma sayokhuluma saxoxa nabantu besilisa. So lokho kubambisana no meya kuyinto esiyidingayo nesi-appreciateayo ngoba ibona abaseduze nabantu. Ibona abazi service edingwa abantu kuleyo ndawo. So sicela nje ukuthi baqhubeke sisebenze ngaleyo ndlela ngoba abantu bakithi bayalidinga usizo, bayadinga i-intervention yethu thina abantu wa public representatives. And uma singasebenza indawonye kuzongenzeki. So siyabonga kakhulu ukuthi sinaleyo relationship. Ngizokukhulula ke manje ngqongqoshe kodwa ngizobe sengena kuye ngqo meya ngithi meya sawubona Dumela. Siyabingelela kakhulu umsakazi sibingelele nabalaleli nababukeli. Impela batheke ke masifika la sibabuzela ukuthi cha yini esingayibheka kakhulukazi kumeya njengoba esazi ukuthi ke idistrict yona engamele wonke oma locals la suke khona yini ke enthema ekhuluma uNdunankulu nayicaphuna nenizosipha yona. Inhlelo zentuthuko siyisebenza ndawonye izinto esiphakamisayo kuhulumeni wesifundazwe sibona impendulo njoba kadenza nje isibonelo ngesibhedlela sase Richmond. But siyafisa nje ukuthi sisho futhi ukuthi cha inhlelo zezeMpilo sizisekela kakhulu njengomkhandlu waseMgungundlovu. Uhulumeni uqhamuke nalolu hlelo elibizwa ngokuthi District Development Model olwenza ukuthi zonke amazinga uhulumeni asebenze ndawonye eMnyango kaHulumeni noHulumeni wasekhaya kusetshenzwe ndawonye. Emasonto nje amabili edlule kade si launcha i-campaign yawo la uMnyango wezeMpilo khona la kwi district yokulwa noyimungungwane. Sasila phaya ka Ward 22 khona la eMsunduzi. Ngathola nje umsakazi ukuthi cha sibe i-district yokuqala ukuthi ilaunche lolu hlelo oluhamba kahle sikadileke siyazi sinama targets. Kufanele ukuthi uthuphela nje uMarch okungenani ingane seyigonyiwe zu100,000. So ke sibagqugquzele omeya induna abafundisi ukuthi asisupporteni uMnyango wezeMpilo kulolu hlelo. Siyakujabulela ke kakhulu ke inkulumo ethulwe uNdunankulu namhlanje. Kancane nje ngithanda ukuthi makhona umlaleli okhona simuzwe ukuthi thini sizoqhubeka nje ungadinwa. Nangu uzethu umchunu lapha usemoyeni sawubona. Yebo nathina. Ufuna ukubuza ngesimungumungwane imeasles. Yes, measles yes. Ubufuna ukwazi ke ukuthi ivikela kephi ngoba sazambisa ingane emakliniki abasichazeli onesime semakliniki ukuthi o1 kahle kahle. Okay, no, sizokuchazela ke emoyeni ukhona uDDG wethu la eMnyangweni uMampheni uzokuphendula emoyeni. Alright, ngiyabonga kakhulu. Okay ma, sizobamba ke sinike nje umoya ukuthi aqede bese siyamphendula emoyeni. Ubuseza ke nodaba ngixolisa kakhulu ukuphatha. No, siyabonga kakhulu. Absolutely. Yebo.
Mhlawumbe into esithakaseleke nje kakhulu kwenkulumo kaNdunankulu ukuthi lezi izinto ezu-8 ezama priorities ezibekiwe phezulu zikhulumisana nazo zonke inhlaka kahulumeni ikakhulukazi nathi njengohulumeni wasekhaya. I-priority nje yokuqala ekhuluma ngento yokuthi kufanele ukuthi ama-basic services iy'nsiza nqangi abantu ekufanele ukuthi bayithole sibe nendlela yokuthi siyisheshise. Yinto leyo siyithakasela kakhulu nokubona ukuthi iziphi iy'nhlelo ney'ndlela uhulumeni wesifundazwe azosekela ngazo omasipala. Singasho nje ukuthi ikakhulukazi kulesi sifunda sethu enye into saseMgungundlovu esibeke phezulu ekuwona kule priority yama basic services inhlelo zokuthi kufakwe amanzi. Lokho ke kanjalo neinhlelo zokuthi ugesi kube nesiqiniseko sokuthi uba khona. Ngoba ngaphandle ukuthi kube nesiqiniseko sokuthi ugesi namanzi ukhona umnotho wethu ngeke ukwazi ukuthi uqhubekele phambili futhi udale amathuba emisebenzi njengoba uNdunankulu eshilo ukuthi enye yezinto ekufanele ukuthi zenze ukuthi kudaleka amathuba emisebenzi. So ke inhlelo zokuthi ke amanzi kwisifunda sonke saseMgungundlovu zibe khona ziyaqhubeka. Abantu bala eMgungundlovu abako Moy River bayazi ukuthi kunama projects aqhubekayo lapha koMathwanya ko Ward 4 abakomshwathi bayazi ka Ward 3 ukuthi sinama projects amakhulu ko Fire kanjalo nakoMpolweni nakoTransfit kanjalo eKhavu Ward 12 u13 no6 lapha eMshwathi esibiza ngombhava mpethu. Kuzona zonke ingxenye ze districts khona esikwenzayo ukwenza isiqiniseko sokuthi ukuba khona kwamanzi yinto ekhona. Kulezi indawo ke ezingakafakwa ingqalazizinda sijabulela ukuthi enkulumeni yakhe uNdunankulu uindicatile lo kakhulukazi la eMgungundlovu ukuthi cishe kuzofakwa nje u10 million wokuthi kufakwe ama boreholes. Ngoba singakayifaki khona ingqalazizinda okungenani kufanele ukuthi senze ukuthi abantu amanzi babe nawo ngokuthi babe namapetso babe nompompi bomphakathi ngasikhathi sisebenza inhlelo zesikhathi eside sokuthi ibe khona ingqalazizinda kulezo indawo. So ke siyalijabulela ke kakhulu nalolo sizo esilizwayo ukuthi liyeza siyakujabulela kakhulu kodwa okunye sikujabulela kakhulu inhlelo akhuluma ngazo zokuvuselelwa nokukhuliswa komnotho. Ebese ke engena nasentweni yokuthi kwezolimo ikakhulukazi kuzogxileka khona kakhulu. Sijatshuliswa ukuthi ke thina la eMgungundlovu umnotho wethu insika yawo ebalekile kakhulu ezolimo. Enye into ke sijabulisayo yokuthi uma ekhuluma ngama agriparks siyazi ukuthi uNdunankulu odlule kwinkulumo yakhe yesifundazwe wayelithintile naye lolu daba kanti siyazi ukuthi impofana lapha phezulu la izinga lokungasebenzi kwabantu lukhulu nobubha busezingeni eliphezulu kanti futhi umnotho wakhulu usekeke kakhulu kwezolimo wawuhlonzwe njengendawo la ekufaka kwakhiwe khona le agripark. So ke uma uNgqongqoshe ekuthinta lokho ukuthi inhlelo seyiqhubekele kanjani phambili ukuthi lokho kwenzeke yinto futhi leyo esijabulisayo kakhulu. Siyakholelwa ke kakhulu ukuthi inhlelo zonke uNdunankulu akhulume ngazo zizoletha ubungcono kakhulu empilweni zabantu baseMgungundlovu. Sizosukumela phezulu ke njengobuholi baseMgungundlovu nomasipala nemeya zonke zo7 ukuthi lokhu indlela seyikhombile uNgqongqoshe sikwazi ukuthi siyithathe ukuze impilo zabantu baseMgungundlovu zibe ngcono. Sijabule kakhulu besibe nawo namhlanje sibonga ukuthi besiphelona. Siyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle kubechusi kubele. Ake ngiphuthume ngejubane ngibambe nangu Amanda Dlamini. We Amanda Dlamini usemoyeni sawubona? Yebo njani? Siyaphila ushani wena? Ngiyaphila. Ukuphi le dawo? Secretary. eKatolishi baphila abantu? Hayi baphila kufani. Hayi linjani ilanga lapha esiyabhubha ngapha? Absolutely. Kuthini okwakho uPaula? Okay, ngicela ukubuza la about umdlavuza wesibeletho. Yes. Ukuthi angabe akhona namanye ama options like let's say for example
mhlambe i-couple eshadile le efuna ukuba nezingane. Yes. In future mhlambe umama usebe affected. Mana-ke ngoba nginodokotela la uDkt Khoza engifuna uzwe kahle lo mbuzo ukuze akwazi ukusilekelela uma usesiwuphendula. Ubuthi wena uthini umbuzo wakho usha nje ubemfishane? Okay, umbuzo wami uthi amaphi amanye ama-options angenziwa i-couple eshadile ekuba nezingane ekubeni umama ebe affected umdlavuza wesibeletho. Okay, ngizocela ukuthi ke siyithathe inamba yakho uDkt Khoza uzothi mayisekuphendulile kodwa phinda kuthinte ukuze athole ihistory engcono ba okunye kubanzima masikuthola uqaphu la emoyeni kodwa uzophendula nje ngokuphendula manje kodwa bese nithintana ke ngaphandle kwasemoyeni so ithatha inamba yakho uyazivumela. Absolutely ke siyathemba ukuthi lento asiqale kwena ke mampheni usibingelela usitshela ubani wenzani la eMnyangweni usazophendula ke ikhola yethu yokuqala kade ikhala ngokuthi ke abachazi lapha nti simungumungane yini lesi bavele begqishe nje ingane bebone seyijoviwe kanti nithini lapha na emanesini anibenisawatshela nodokotela uthi chachazani phela ngaphambi abantu bajova kodwa ke awusibingelela usitshela ubani wenzani eMnyangweni. Siyabonga Ntokozo sibingelele abalaleli bethu emakhaya sibingelele nakudokotela kulolu suku olukhulu kangaka esifundazweni sakithi KwaZulu-Natali. Absolutely. Sibonge kakhulu inkulumo esinikezwe undunankulu etshengisa ukuthi iqhubela phambili isifundazwe sakithi. Absolutely. Ngupheni mina wakaMsimango ngusisipheni Ntokozo wathi wakaMsimango. Wakamsimango ngiqashiwe lapha eMnyangweni wezeMpilo njengo acting DDG. Yes. Ngiyisekela elithizeni lika lenhloko yoMnyango. Yebo. Ngiyasebenza ke ngilekelela inhloko yoMnyango ukuthi esenze impilo zabantu KwaZulu-Natali zibe ngcono ngokwezempilo. Ezempilo zifinyelele kubona balapheke nezinye izigulo zitholakale kubona zingakabagulisi kakhulu. Yes. Yingakho ke sikulombhidlango Ntokozo wokuthi sigoma abantwana. Yes. Sibagomele isifo sesimungumungwane. Okay. Ngoba i-development yanoma iliphizwe ibonakala nge-survival yabantwana kakhulukazi kusukela eminyakeni ewu5 kuya phansi. Okay. Kubalulekile ukuthi abantwana abezalwa ngoba lokho esithi immune system yabo isuke isantekenteke. Okay. Ingakwakwazi ukumelana nezifo eziningi bese siyabalekelela ngokuba sibanikeze lokho esithi imigomo yezifo eziningi ezahlukeneyo. Umgomo ke we-measles noma ngesizulu isimungumungwane eminye yemigomo noma ngegama lakudala esithi umnonkoloto. Angazi noma udadewethu uzolikhumbula yini. Eminye 2000 elakazi. Yebo eminye umnonkoloto noma imigomo esinikayo abantwana besebancane ukulekelela amasosha omzimba ukuthi akwazi ukumelana nesifo sesimungumungwane. Isifo sesimungumungwane ke siyabathanda abantwana abancane kakhulukazi nje between loyo age between 0 up to 5 years. Ngakho kufuneka sibalekelele sibasiza ukuthi i-immune system yabo amasosha bomzimba akwazi ukuqina melane naso. Ngakho ke kutholakala ukuthi noma eminyakeni edlule bese silishaya salibhubhisa kulesifo sekuloku kuqhamuka lapha nalapha yabantwana abatholakala benale sifo okusho ukuthi bakhona abangagomi ngoba ngenxa yokuthi amabekhona abaningana endaweni abangagomile benza ukuthi kube nalento esithi outbreak isifo sisidlondlobala. Ngakho ke kuwumsebenzi kahulumeni noma uMnyango wezeMpilo ukuthi bagonyweke bonke abantwana kuvikeleke sakhe lento esake sakhuluma ngayo na kwi-COVID esithi herd immunity ukuthi bavikeleke babe ne-herd immunity against isifo sesimungumungwane. Isifo sesimungumungwane ke sibonakala ngoba mhlambe kuzomsiza nomlaleli lokusho ukuthi ingane nje ivona iqalekala ibonakala ine temperature ishisa ingane kakhulu kube sathiwe i-temperature ngehli ithi isuka ingane ibithi vembu ngerash noma ukuqubuka kakhulukazi ukuqala ukubone kakhulukazi kula iswini kuye kwandeke nomzimba wonke kutholakala ukuthi namehlo asephuma inongathi kuubhici ungathi kuubhici iphuma emehlweni ishisa ingane ibe nale rash. Into embi kakhulu ukuthi kwabanye abantwana noma sithi lokho omunye wama-fever weyimfiva eziba khona kodwa abanye baya complicate abangene nawo pneumonia nazo zonke izinto
bese kuba ukuthi impilo yomntwana ibe sebucayini. Ngakho kubalekile ukuthi abantwana bagonywe ngoba phela nje basisha amasosha bomzimba asuke esawiki ukuze bagonywe noma ngabe siyabahlasela isifo kodwa sithi nje sifike sithola ukuthi amasosha omzimba aqinile maningi ngokwanele ukuthi alwe nesifo sesimungumungwane. No, izwakele ngiyathemba ukuthi uchazelekele udade wethu lapha ya. Mayengezwanga kahle ngifonele nami ngomchazela futhi eceleni. Absolutely. Cha, sinodokotela wethu naye futhi simsondezile la udokotela uBonga Khoza. Ngilisho kahle igama. Yebo. Ngakugcina phela usabizwa ngalela la sesibiza ngale mgaqweni. Manje swaba uBonga futhi manje. Hayi lena impela lena. Okay. Awusiphe kafushane ubani wenzani la eMnyangweni wezeMpilo? Angiqale ngokubingelela Ntokozo, ngibingelela abalaleli bonke. Lulisulu khulu kangaka sibonga nokuthi uNdunankulu wethu esewenzile umhlahlandlela ukuya phambili. Mina ngubonga Khoza ngokusebenza medical doctor. Iqashwe uMnyango wezeMpilo ngisebenzele esibhedlela iHarry Gwala Regional Hospital. Absolutely. Ilapha engisebenza khona. Ngixolise kubalele emakhaya ngempela uhlelo solududulwa ngaphandle kwase overlound uNankulu kade ethula khona inkulumo yeKwaZulu-Natali ingakho ke kuzoba nomsindo enlokunuzwayo isixolele nje bakuthi igama lohlelo KZNHealthChat.gov.za olethulwa uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali la sikusuke sikulethela ke zona ingcwepheshu lezodokotela nabo DDG laba ukuze nikwazi ukuyibuzela kubo bukhoma ngezinto ezisuke ithinta ukuphila. Ngaphambi singeneke odabeni esikulethele lona la namhlanje ba besifuna ukuzosichazela ngama gallstones. Ngiyazi ke mhlambe ngoba kade washo lamanye amagama mhlambe likhona nelama gallstones olaziyo kodwa singathi yama gallstones sizoxoxa ngawo kodwa ngaphambi singene kuona nanga umlaleli lapha na uthi ke kunomdlavuza lo wesibeletho bayafisa ukuthi bathole izingane kodwa manje iyiphi indlela eneniqhuquzele ngathi manibona lo mdlavuzo uhlasela ningenza inani yini advice ongabanika yona? Umdlavuzo wesibeletho Ntokozo enye yezinto ehluphayo kakhulu ngenxa ukuthi ezwe lakithi isifo lesi sesandulana ngculaza siningi kakhulu so iyebambelele lapho kodwa ke into enhle eyenzakalayo kuMnyango wezeMpilo ukuthi kukhona lento ekuthiwa iscreening ukuthi kwenziwa oPap smear ukuze ibambeke kuseseduze ingakhozi inkinga kakhulu so ke kumlaleli happy engayisho ukuthi kudepend ukuthi isikwisiphi isigaba ngoba kukhona isigaba ukuthi akakabi umdlavuza bese isakhandeka ibanjwe mayisheshe yabambeka kukhona indlela yokulapheka ebakhona before isikhathi kodwa mawuthi mhlawumbe sekufika lapho khona sokumdlavuza waso isibeletho nakhona futhi kunama stages akhona mhlawumbe ustage 3 kuyale phambili so mhlawumbe isihambe kakhulu isiphuma nakhona esibelethweni siya kuyindawo kusuke kuzobheka lapho ukuthi lo muntu bayisafisa ukuthola abantwana osangakwazi noma bathola abantwana noma cha uma kufika lapho kuthola ukuthi angayasakwazi ukubathola abantwana ke so ke odokotela isikhathi esiningi kuthiwa labo odokotela bayagaya nabadila ngabesifazane kakhulu basuke kunemnyango abazoyilandela ke ukufaka eziyinhlaka njengama psychologists njengama social worker ukulukuzana ukuthi ichazeleke i-couple noma lo mndeni loyo ukuthi imaphi ama option akhona ukuthi bathole ngane bese kuba emva ukuchazeleka ke kube ubona ukuthi abasho ukuthi alethe mhlawumbe ikhona indlela yokuadopta bese bethe ukuadopta khamba kanjani mawuthi ansabathola abalani sabafisa or nje zikhona indlela soyizolandela ngeke ngayichaza kakhulu lana ngoba ziningi kakhulu kodwa ngicelile nami sithathe inamba yakhe ngizocela ke nawe mawuphuma la zokunika i-airtime ngunika ifoni unike yonke into ozohamba nakho uyekini ufike umfonele mase usekhaya noma kanjani bengenzela lokho ukuthi ke sikwazi ukuxoxa naye out of this abakhona izinto eziba between patient nodokotela ongeke ukwazi bese uyixoxisa la emoyeni ingakho kuzodinga ukuthi ke ukuxoxa naye eduze ebese ke silithola lonke udaba kodwa inamba yakhe siyithathile siyabonga futhi ukuthi uzamile ukumsondezela ngiyathemba ukuthi ke nomunye osekhaya usizakele ngaphansi kwalolu daba kodwa ke indaba besikulethelena lama gallstones baningana abanye abahlaselwe lama gallstones wangikhombisa omunye wathi yithi impela nje nalitshe liphume kimi ngaxa yomntu ngoba umuntu uzalwa phela engena intaba la ngaphakathi kungenzeka phela mhlambe kunezintaba nemhlaba la ngaphakathi eswini ngeke sathi nasibona nje umzimba ngaphandle yini lama gallstones sokusebenze njani umuntu esekuphuma amatshe nje emzimbeni adalwa ubani noma afakwa ubani lapha eswini?
Angiphinde ngibonge Ntokozo futhi ngombuzo. Ama-gallstone ngolimi lodokotela kuthiwa i-medical terminology izothi i-cholelithiasis. Kodwa ke ejwayelekile lithi ama-gallstone njengoba lisho igama ukuthi ama-gallstone ukuthi amatshe akhandeka kwinto lesibiza ukuthi inyongo. Mhlawumbe laba abahlinze emakhaya ubona ukuthi indawo ngaphansi kwesibindi kunendawo kuthiwa inyongo. Inyongo indawo lapho khona isibindi sithi basikhande uhlobo oluthile loma chemicals elizothi maselwakhandile ahlale lapha kwilokuzana kwinyongo bese uthi let's say uma udla kakhulu izinto ezinjengama ukudla kunamafutha kakhulu mhlawumbe udla ibheka udla ama chips njengale so ke mayifika esiswini uma ufika esiswini asuke kuzoshintsha kuba ukudla okunamafutha kakhulu so ke ngenxa ukuthi akwazi ukuthi ekuabsorbe ke ukuthi kusuke sekugayekile kuye ngaphakathi kube umsoco so ke ilokuzana isuke kuzophuma lama chemicals ke ahamba ayofika akuhlakaze ukuze sikwazi ukuthi kulokuzana kuabsorbe kahle kungabe inkinga so inkinga iqala lapho khona bakuthi njengoba sesibona ukuthi kuyi process lokuza esiqhubeka nje emzimbeni ke mase kulahleka ke leso speed sokwakheka kwaleyo nto leyo ukuthi tenzakala ukuthi khona into ekuthiwa i-cholesterol engamafutha futhi nakhona ukuthi mayisifika lapha ifike isibaningi kakhulu angibeke example ukuthi emathiwa nawe lokuzana amanzi wakha umbhobhodlo noma itiye mawufaka ushukela nje enkomishini ispoon esodwa noma entathu uyakwazi ukuthi ugoqoze uphele bese uyadissolveka uncibilike kodwa awumajine ke basuzolokhu ufakile uthatha enkomishini bese uthatha ushukela awujeke enkomishini ukuthi kuzogcina lokho ungakwazi ukuncibikala so into eyenzakalayo ukuthi lama chemicals lawo mayifika la afike khona agcina ekhandeka reaction amanye ama chemicals amatswayi asuke khona emzimbeni esingabiza ukuthi calcium so into eyenzakalayo ukuthi maye lokho kugcina kufika isikhala phona engasakwazi ukuncibikala bese iyaqala ke iyabambelela egcina eba yitsha angaba amatshanyana amancane angahluphi ngabe lutho nje ukuphila nawo unakelewa awuzwa lutho gijimela namatshe nje singena nkinga inkinga ke bisiyenzeka ke lapho khona mayisika eba makhulu kakhulu ngoba manje incane lelisaka leli futhi lokuzana lino pipe encane kusozophuma liye ethunjini ukuchithekela le chemical so makwenzeka liba likhulu leli jele ngenkathi udla into enamafutha kakhulukazi so into ezokwenzeka ukuthi inyongo yakho izophinda icontract lokuzana icontract izabe ukuphusha so bayiphushe neletshe bese lifike libambelela la kule ntamo lena mase lifike libambelela selivimba izinto seliyakheka selakha ubuhlungu ke nosethi alufakwa ke lapho libe ubuhlungu obukhulu bakhona ke mhlawumbe ukuthi abaleli bayibambe kahle ubuhlungu bakhona buthanda ukubangela le ndawo yesisu ngaka right kwakho mangeda ngesansanyana nje kuyimbambo zakho ubuhlungu bakhona obabuhlungu ikakhulukazi buba kuhluka kakhulu mawuqeda kudla ngoba angithi isuke isebeza leyo izabo khona so baba ubugwaze kabuhlungu uzobuza isikhathi esiningi uzohamba bukhuphuke buye esiphangeni ngemuva noma buye ehlombe so ke isikhathi esiningi okwazi ngaba buhlungu kanjalo bese lokucela imassage akumassage akubuhlungu kanti ama-gallstone amla ame kanjalo lento yamafutha lena sengiyayibona kodwa ke awungibeke esithombeni obani abasengcupheni siyasibona lapha bekhuluma ngama 5 Fs bethi khona ofat ofemale ofertile ofuthi manje awusiphi ukuthi obani abasengcupheni kahle la nje abasengcupheni lo kuthiwa ama risk factors nje bawusho abasengcupheni ukuthi ubani osengcupheni kankulu ukuthi akathwele njengoba uF oqala ifemale njengoba usho bezo 5F ukuthi kubantu besifazane ibona kakhulu ababonakala besengcupheni ngenxa izinto ezimbili ngoba kune hormone kubantu besifazane leso idriver kakhulu izinsuku zomuntu wesifazane isayithe yomuntu wesifazane so ngenxa ukuthi ayiningi kubantu besilisa iningi kubantu besifazane so ke kumbeka engozini ukuthi ngenxa lokho hayi ukuthi ekurong uba nale hormone leyo kodwa ngenxa yokusebenza komzimba basuqala ukuhluleka kwezinye indawo so le hormone leyo ngoba iningi abantu besifazane bayabonakala ukuthi abantu balokuzana babasenkingeni nokwesibili ngokusebenzisa lamaphilisi ekuthiwa ama contraceptive noma elokuzana ama ukuvikela ukulokuzana ukuthola abantwana akurong futhi ukusebenzisa lo kodwa kukhona isikhathi lapho khona ukuhamba kuluza lokubaka engcupheni kodwa kusuke kubhekiwe lokho ngoba phela kusuke isikhathi ukuthi uyemtholampilo ukuthi njalo so ke abaya futhi abantu abasengcupheni abantu abakhulu kakhulu ngomzimba okuthiwa abantu abakuthiwa ba-obese abe-obese aphinde futhi avilapha kulokuzana no-exercise ukusebenza so ke lowo muntu loyo uba sengozini yokuthi angakuthola into enjengaleyo ngiyathemba ukuthi icrew la engisebenza nayo ilalele ngoba
lokho sogqila kukho manje ngathi ngiyababona nangamehlo enyama nilalele la iCrew engihamba nayo bese mhlawumbe silandele okunye futhi okukhulu ukudla kakhulu ukudla okunamafutha ngoba ukudla kakhulu ukudla okunamafutha kuphoqa ukuthi eyisibindi sikhande lento ekuthiwa icholesterol ebengisho ukuthi eyiyona elokuzana eletha amafutha so ke ukugcina ukwenza ukuthi ikhandeke kakhulu so ke ngafushane ilapha ngamakhona ilabo abantu abasengozini kakhulu ukuthi balokuzane bathole ama-gallstone. Ngizwile kushaya nanezimpawu ukuthi ke abantu bengale kodwa ungasipha ke manje ukuthi nje iziphi izimpawu ngempela umuntu okufuneka ayigade uma ukuthi ke sekuyiyo kahlasela ukuthi ugada lokhu nalokho nanokuthi ke iyiphi indlela angasizakala ngayo umuntu osuke izimpawu nje ezilokuzanayo ezibalekile ukuthi umuntu akayigada njengoba ngisho ukuthi kuyenze ungabi nampawu kube khona kodwa mase sidala umonakalo izimpawu zokuqala ungayibona ngone lobo buhlungu lobo ongisho ukuthi mawuthatha isisi sakho nje mawuthinta le network sokucabangweni udwebe ulayini wezansi bese uthi kuyuzana kwenkabeni uphinde udwebe futhi kube isiphambano so ke kuyakuthiwa ama quadrant usuyahlukanisa ukuthi le quadrant engaka right mangenhla ubuhlungu ozobuzwa ngalapho futhi ubuhlungu obugwaza kabuhlungu noma ngapi context sontayo kabuhlungu bese bukhuphuka ukukhuphuke nje bathe ngichazile besiphangene noma buyehlombe ubuhlungu kanjalo bokwenza ukuthi uqaphele kakhulu ngenze ukuthi iwona ama-gallstone kuyenzeka futhi nokuthi mayisilikhulu livimba lolo bengichazile lethwa inyongo luyivimba bese vimba ukuthi ingabisakwazi ukuhamba ibisigcwala emzimbeni abese ethi umuntu ashintsha benamehla ayiyelo lesithi ijaundice so ke kufanele ukuthi besifazana nje basithe yiningi kakhulu kade ulokuzana uyilungise esibukweni ubuso kuphela ungabhaki ubuso kuphela kade namehla akho lokudamdamu wabuke uzokwazi ukunotice amehla ayelo kwesinye isikhathi nabantu abahlola nabo bahlonotice amehla akashintsha abayelo so ezinye izinto akusiyo ama-gallstone kuphela abangaleyo nto leyo kodwa enye izinto ukuthi ama-gallstone akhona kakhulukazi uma kuthiwa kuhambisana nalowo buhlungu lobo ezinye zezinto ezingalokuzana nokuphalaza ukuze ngathi ufuna ukuphalaza ikakhulukazi uma udla ukudla ngamafutha noma uzizwe nje emzimbeni ungekho muhle izona izimpawu lezi isikhathi esiningi ezithandathanda ukuthi ezibe inkinga umuntu kosekhaya njengamanje ozwa lezo izimpawu yini yokuqala nithi akayenze into ebalekile ke ama-clinic amaningi akhona 7 days a week so ke umuntu angaphuthuma ekliniki basuke bezombona ukuthi hayi mabesola ukuthi eyiyona phela ama-clinic aseyaba nabo nodokotela kuba kuhle kakhulu mayebona ukuthi bangabona ukuthi bangamenzele incwadi yokuthi aye emzaneni aye esibhedlela usuke sezohlolwa ke abhekisiswe ukuthi nje ukuthi indlela yokuthiwa i-diagnosis uqiniseke ukuthi ama-gallstone esibhedlela basuke bezowenza into njengoma x-ray oma ultrasound oba ile ukuthi isuke izoshutha ngaphakathi iyakwazi ukuthola ukuthi eyiwona ama-gallstone kwesinye isikhathi akudinga ukuthi uze eclinic because isimasiphuthuma ubuhlungu ukubambe ngempela uyaphalaza into njengaleyo uma uqonda vele esibhedlela uba isimo esiphuthumayo ngeke kuthiwa ayiphindele emuva hamba yoqala eclinic uya straight esibhedlela bazokdiagnose bazokuthi uzohlola ukuthatha amagazi kwenziwe yonke into bese kubonakala ukuthi usize westone ungakanani khulu kakhulu yini balulu khulu kakhulu bothi udokotela uyakunikeza ama-option singazama ukwahlakaza siwabulale ngemishini yakhona koya kufike khona sokuthi lapha khona akusadinga sekudinga ukuthi uhlinze ukukhishwe yona inyongo qobo lwayo ngenxa ukuthi eseyilimale kakhulu ngenxa yesitoni so ingakhishwa yona itshe noma agcine sekuphoqa ukukhishwa yonke into kodwa ke lokho udokotela usuke ekubonile akavesi nje asukele kuyazi ukuthi ama-step akhona nokuthi yini into akusuke kumele ayibheke lapho ngoba ke khulunywa ngezinto ekuthiwa ngo-gall bladder no-appendix yona-ke zenzani lezo zinto emzimbeni okay i-gall bladder njengoba bengishilo ukuthi i-gall bladder lento esithi inyongo so inyongo iyisikhwama so kubeka yona lokuzana lama-chemical ukuthi inyongo so ke ukuthi ngesiZulu kuhlone khona inyongo kushiya isikhwama bekuzoba inyongo kushiya ama-chemical la ahleli phakathi uketshezi oluhleli phakathi olubahlaza uma kuthiwa uzolibona nje so ke umsebenzi walo ukuthi lileyo ukuthi kugaye ukudla okunamafutha kodwa mayikhishiwe futhi uyakwazi ukuphila ngaphandle kwayo mayikhishiwe uyakwazi ukuphila ngaphandle kwayo akusho ukuthi emanuzaneni bese ukuthi i-appendix singadidanisi i-appendix iseceleni ke yona isuke ixhume ethumbini ke ethumbi khona ethumba lihamba base liyophuma ngemuva khona indawo ekuthiwa i-appendix nayo ecine icishe ifane nakuyisikhwama nje esihleli ngakhona lapho yona ke mhlawumbe kafushane noma singakhuluma kakhulu i-topic nje secile kodwa masinyane makwenzeka ivuvukala noma igcwala udoti bisiyavuvukala iyenza ubuhlungu obufana nayo lokuza nama-gallstone kodwa wona ubuhlungu bakhona buyabele sezantsi ubuhlungu omunye futhi nakhona kuba isimo esiphuthumayo kwadinga ukuthi uphuthume esibhedlela uyohleza so ke ngamanye amazwi ukuthi ubuhlungu obuzwayo nje ekakhulukazi lesandla ka-right ngehla nangezansi phuthume esibhedlela basuke bezobheka ukuthi ngabe yiwona ama-gallstone ngabe yona i-appendix noma nokunye-ke nje dokotela wethu ke lo ubonga umfoka Khoza ake siphuthume lapha efolweni kunokuthula thusi wena Nokuthula uyaphiloni
Ngiyaphila njani? Hey ngiyaphila ngiyazwa ukuthi cha uhealthy ke lokunjani ukushisa lapha efolweni? Hayibo liyabhubha. Hawu bakithi bengithi sisha sodwa lapha eMalisbhokwe. Hayi liyabhubha. Ngiyazi ukuthi ngilalela iprogram but kunento Awu bakithi iyahlupha ke network lapha efolweni. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi uzobuya ngena udadewethu. Kunale nkinga ye network lapha efolweni ngiye nami ngivakashe lapha nefolweni. Ikhona inkinga ye network. Kodwa ke sizocela mfowethu ke awugcina amazwi akho okuvalelisa ngoba isikhathi asisekho ngakuthina ngifuna ukuthatha omunye futhi ozongena awogoqa nje kungathini ke dokotela amazwi okugcina ongazidlulisela wona kubantu ongayithola mhlawumbe ebhekene nalesifo nezinye ke enithuka senibhekana nazo nje la esibhedlela lesi into ba ulapha yayi Harry Gwala uthi ke inazi inkinga esizibonayo manje kafushane nje ngo2 minutes akafushane nje ngathi mangivala ngoba lezi izifo lezi wesikhathi okunzima ukudila nazo mase zikhona so ngikona leli gama lethi prevention is better than cure into engayisho mina kubalaleli ukuthi siyabonga Ntokozo abalandele kakhulu abalaleli ukulela because ulwazi lona olisiza abantu kakhulu ukuthola ulwazi ngalezi zifo lezi ukuthi mawusuthola ulwazi lisebenzise eMnyango wezeMpilo ikhona ibhedlela phuthume esibhedlela abantu bakithi baba nalento ukuthi hayi ngihlalile ngilento kuzoba ngcono so ke ukugula okungadluli ngesikhashanyana ikakhulukazi makuphela usuku kuphela izinsuku kungadluli lo kugula lokuthi ukuthi hamba uyemtholampilo and siyafisa ukuthi umuntu aye emthola kusheshe izinto zitholakala engafiki sekulate nawo njengoba ngisho abalandeli ipage lezempilo elukene endaweni ezahlukahlukene luningi ulwazi olutholakala ngoba abantu bakithi uthi ungabi nalo lwazi ugcina umuntu efika sekulate sekuthiwa okuningi ngeke kusenziwa so ke kuloko nto okugcina ukuthi amalokuzana ukudla okuhealthy kuseyiyona indlela ukuthi yokuzona yokulapha izifo uexercise njengoba bengichazile ukuthi ukukhuluphala kakhulu kulukuzana ukuthi ungaba izifo kodwa ma uexercise udla kahle kulungile lokho kuzosiza ukuthi ekuvikele izifo mhlawumbe ngeweekend ungayijabulisa ngeke sikubeke icala ukuthi awusekubophela egodweni kodwa phakathi neviki umzimba unikeze ukuthi ukwazi ukuyilwela izifo bese ngeweekend ujabule ke udle noma yini ke ngeke umzimba muhle kabi uyakwazi ukuyilwela ezifweni cha dokotela ngizoke ngithatha usuku ubuye uzosithatha nje kabanzi entweni yokudla nokujima kubaleka kwakho nokuthi kuphike lokudla kufanele sikudle ukusithatheke into ethinta kakhulu inutrition ngoba ngiyakubona ngathi ucije kakhulu ngapho siyabonga ukuthi siphe lona ngisazothatha ke leli thuba leli ngifake uSuthembele eMngungundlovu kodwa ngizocela ukuthi ke uma mpheni sibe sashintshana nawe ukusiphe mhlambe ukubaluleka ngempela ukuthi abantu beyigade izinto ezifaka ukuthi sidla kanjani senza nje siqhubeke sibe healthy Ntokozo njengoba udokotela eseshilo wathi prevention is better than cure usho ukuthi kungcono ukusivikela isifo kunokuthi usebenze indaba ukuthi silashwe so ke kubalekile ukuthi sivikele izifo indaba yokuqala nje ukuvikela izifo ikona lokuthi sidle ukudla okuzokwenza ukuthi kungabi nomthelela omubi emzimbeni yethu imfino lesiyidle izithelo sizidle siqinise khona kuzona kakhulu sidle obhontshisi nantoni inyama sicoshe nje ngalelo langa mhlawumbe mayivela futhi nakhona sibeka ukuthi ayinonile akuyona inyama enonile nayo yenkuku sibheka ukuthi siyasihluba nesikhumba senkuku sihluba nje kusukele ekusiphekeni ngoba mawuzopheka naso sihluba kamuva akusasizi ngalutho siphuza amanzi kakhulu amanzi ayabalekile swaphuza amanzi swaphuza nje amanzi kakhulu amanzi noma kwethu ushaye kahle ngeweekend avela asikumqala bese ngathi ayahaya ngathi ayahlaba hayi kodwa ayadingeka ngoba ayaflasha Ntokozo wakhipha wonke lento engalungile sidlile sibonga kakhulu ke mampheni kodwa sogijima ngejubane sibheke lapha kuyiLembe district nalapho ke sithole khona ke usisi wethu esimthanda kakhulu usisi uThembele eMngungwe siyamthanda ke ngoba uzosondezela lapha into ye Human Papillomavirus ngaphambi kodwa ukusitshele ngalokho sicela usiphe ukuthi ubani wenzani eMnyangweni yini le nizoniyenza makuthiwa no coordinator for school health services usibeke nje sithombeni ngicela ukubingelela umphathi wohlelo ngibingelele umphathi uMampheni ngiyabonga okhulumayo uThembele eMngungwe ngisebenza eMnyangweni wezeMpilo under iLembe Health District ngibhekelele uhlelo lwa Integrated School Health Program la sihambela khona izikole siyoxilonga abantwana sifike sibanike nedingo zoMnyango wezeMpilo lezi abasuke beyidinga ngaleso sikhathi absolutely HPV human
papilloma leli gama ngilisho ngifuna ukudonsa kahle umoya ngoba linento eziningi phakathi angazi nani ufunani lokho kuningi kangaka kodwa egcineni nethi virus yini le awusibeke sithombeni kuyini yona lento le I-Human Papillomavirus kuyelinye ley'nhlobo zamagciwane esiyayitholakala ebangela umdlavuza wesibeletho. Kungaba abantu besifazane kakhulu kodwa ngocwaningo sekuyatholakala ukuthi nabantu besilisa nabo bayalithola. Ngeshwa ke mengabe lingena leli gciwane aziyazi zingabe khona impawu eziyayibonakala ezivele zisheshe zitshengisa ukuthi selingenile. Kuyavela futhi ukuthi nangokuthi nibandakanye ocansini olungaphephile nakho kuyakwazi ukuthi kusuleleke futhi. Manje into ezodida abantu miningi nemigomo ekhulumiswayo these days kukhulunyiswa umgomo we coronavirus kukhulunyiswa kade ekhuluma ngesimungumungwane nakho nalapha ku HPV lesikhuluma ngayo nithi kuna nomgomo futhi wakhona awubathathe kabalelo babeke esithombeni uhluke ngani kule minye imigomo kanti seniuqalile yini futhi ukugomisa wona ke umgomo wayo le HPV. Yebo. Umgomo we-HPV siyaye sibe nawo ikhawe ezimbili ngonyaka la suke sambela khona ezikoleni siyaye sibheke izingane ezingaphansi kweminyaka ewu15 kusukela ku9 years kuya ku15 years lapho siyaye sibheke khona sigxile enganeni ezisebangeni lesihlanu grade 5 ezikoleni siyaye siqale sithi first round oyaye uqale ngoFebruary kuya kuMarch uphinde futhi bese sithe na kube nesikhawu phakathi senyanga ezu6 siphinde futhi siuphinde ngo-August kuya kuSeptember ngoba siyayisithene ingane nengane kufanele ithole imigomo ewu2 empilweni yayo ukuze siqinisekise ukuthi iphephile kumdlavuza lo womlomo wesibeletho. Manje ke siyasibona ngathi ninakho ukuthi nithi nigxila kakhulu ebantwaneni besifazane ingane nigxila kubona kakhulu. Makucwaningwa kutholakala ukuthi usebenza kakhulu kumntwana wesifazane ngoba uyena onesibeletho ngakho ke mengabe simnikeza lo mgomo suke sivimbela ukuthi la ematheni omlomo wesibeletho kwaze ukuthi umjovo usebenze khona kakhulu ukuvimba ukuthi ingane ingasuleli ingatholi ithola ukuthi seyikwazile ukuthi ihlasele umdlavuza wesibeletho ngoba mangabe sibheka ngokwezibalo baningi abantu besifazane abadlula emhlabeni ngenxa yokuthi bezingekho inhlelo enjena sokuthi sigome njengoba umama udladla kadesha ukuthi imigomo kusuke kuqinisa amasosha omzimba ukuthi ingane noma ngabe igciwane liyahlasela kodwa amasosha omzimba akwazi ukuthi noma igciwane lingene emzimbeni kodwa lamasosha esuke seswa introduceile emzimbeni womuntu akwazi ukuthi avikele ingane naleso sifo. Ngiphinde ngiqolise kakhulu ke ngezinga lomsindo esilizwayo uhlelo selisharp koma sila iOval nala uNdunankulu kade ethula khona inkulumo yesifundazwe kwaziwa ukuthi isopa manje ke uzozwa kumsindo ngoba ke ziyaduma ngale ngaphakathi bayitshukutsha manje bajabule bayizwe kahle inkulumo kaNdunankulu kepha ke nginomama wethu ke la umama uMungwe angazi noma ngisisho kahle nesikhathi uMungwe. Yebo Mungwe. Yes sesuka lapha kwiLembe district nosondezela ke udaba lwe Human Papillomavirus okuyiyona ke manje abangenile ezikoleni bagoma abantwana ngayo bayabasiza but ke bengifuna ukwazi ukuthi ke niyenze njani ukuthola imvume kubantwana manifika lapha ekhona ukuthi nisebenzisana kanjani noMnyango wezeMfundo usibeke nje sithombeni. Sisebenzisana kahle kakhulu noMnyango wezeMfundo ngoba sekuuhlelo ojwayelekile uqala nje imigomo lo wa HPV waqala ngonyaka ka2014 mase ekoleni ke sebeyaye basamkele kahle bakwazi ukuthi basinike ithuba kodwa ke siyaye singayivi nje esikoleni sifike sesithi njengamanje siyagoma kusinabahlengikazi laba basebenza ngohlelo lwezikole abayaye bakwazi ukuthi nje maqala unyaka bahambe lezikole zonke lezi abayisebenzayo ema primary schools bafike banikeze izingane nothisha ukuthi nanka ama consent forms socela izingane ukuthi zizohambise inika abazali ngoba ngelanga elithize sobe sibuya sizogoma izingane mangabe sebefika ke bafika izingane eseyihlelekile nothisha basilekelela ukuthi izingane sigome asikwazi ukuthi sinikeze izingane umgomo ngaphandle kwemvume yomzali kuyaye kube nalezo ingqinambana kodwa ke bayakwazi ukuthi mangabe sesifikile mhlambe izingane esitshele ukuthi nasizokwazi ukuthi sigome iphindele ekhaya amahlengikazi bayinikeza olunye ukuthi sobuya ngelanga elithize sizogoma futhi kubambisana kuhle kakhulu. Umuntu oneminyaka emingaki ogcina sekuthiwa cha lo usengagomwa engatholile imvume kumzali ngiyayibuzela nje nami for my own benefit.
Kaningi siyakuyaye kuthiwe mengabe ingane isineminyaka ewu12 kuyaphezulu isuke seyikwazi ukuthi ithathele inqumo ngoba nakhona le consent form esinikeze kuyaye kube khona ukuthi mengabe ingane ina 12 years ifisa ukugoma iyakwazi ukuthi isayinele siyazivikeleke kanjalo uMnyango wezeMpilo. Ubungozi okuba khona kumntwana ogcine ngakutholanga ukuthi agome ibuphi ukuze bebe aware emakhaya ukuthi kubalekile ukuthi bewuthathe lo mgomo womdlavuza wesibeletho. Ubungozi njengoba ngishilo ukuthi kaningi siyayithola inamba eziningi zabantu abaphatha umdlavuza wesibeletho abesifazane ngoba basuke bengagomile bengazi ukuthi uyavikela ukuthi uthola umgomo usasemncane nokuthi lo mgomo lo usunika vele ngoba sayisithene lezi ingane esinikayo okusukela eminyakeni eyishagalolunye kuyaphezulu ingoba zisuke zingakabi nobudlelwano ngokocansi ngoba mangabe usube nobudlelwano ngokocansi kuyaye kube khona ukuthi awuzusebenza ngalendlela esifisa ngayo. Kusho ukuthi mangabe ungawutholile lo umgomo kusho ukuthi usemathubeni amaningi ukuthi umdlavuza umlomo wesibeletho usheshe ukuhlasele ukugulise futhi ugcine nawe sewubalwa nalaba abadlulile emhlabeni. Hey, ngenxa yesikhathi yazi kumnandi ukulalela ukhuluma ngathi uyiradio. Manje ke mangikulalela nami sengiyakulalela ngibona ngathi usengikulalele nje. Uyalaleleka. But ke isikhathi sizogcina sishaya kanti ngiyafisa ukuthi ke ukungiphe ukuthi ke nanga umzali lapha ekhaya uyafisa ukwazi kangcono ngale ndaba ngoba mhlawumbe nengane kuzoyigcina ivumela ukuthi ayihambe yogoma. Ikuphi la engasondelela khona ke ikakhulukazi eMnyangweni wezeMpilo makuthi ufisa ulwazi oluthe ukuthi thuthu. Imtholampilo yonke nebhedlela baba nalo ulwazi esibanikeza lona ukuthi ukwazi kanjani njengoba noNgqongqoshe eshila ukuthi nasey'nkundleni zokuxhumana uyakwazi ukuthi mangabe ungena khona ubuze uthole ngiphethe namaphepha ami la ukuthi mangabe siya ezikoleni siyayisinikeza izingane amaphepha njena ukuthi zikwazi ukuthi zinikeze abazali nazo zifundele kodwa ke ngisho uyayithola ukuthi izingane siyayisithi siphume esikoleni sesishiye emadeskini okunye sezikufoqa zile zakushiya phansi sesiyakucosha futhi sidlulela phambili kodwa uqenqe lapho uthola sebegqisha ekhanda sekuhlela emqondweni. Absolutely. Kodwa ke ulwazi kuzo zonke izikhungo ezahulumeni imtholampilo ibhedlela kuyaye kube khona bayakwazi ukuthi bathole nabahlengikazi laba abasebenzela ezikoleni nabasebenzela emphakathini. Thembelihle Mungweke lo kade niphi information njengama DDG ngaphambi sivale ngicela usiphe nje kafushane ikhona into lapha na ekhulumisa abantu ukuthi ke ikhona ingxaki lapha babethi bayalapha ya ezibhedlela nasemaklinikhi bengawafakile ama mask kumenyezwa i mask manje ke bayabuza kuthiwa kwezinye indawo baze bebadayisele ama mask bekudaba nje lolusematheni ingathini indaba ithini into yama mask nezibhedlela zethu. Ntokozo angicacisa ukuthi uma sekufika ezikhungweni zezempilo asikaze sishintshe ukuthi imask ayingafakwa. Absolutely. Ngoba vele esibhedlela nje la kuhlangana khona abantu abaningi kukhona ukuthelelana ngezifo. Abantu besalindile laphayana behlangene noma bemi kolayini noma besemabhentshini abanye bayakhwehlela abanye vele baqalwe isifo seTB nezinye nje izifo zomkhuhlane bayathelelana abantu ngezifo. Absolutely. iCovid isifundisile ukuthi kubalekile ukuthi abantu bavikeleke kulezi zifo ezithathelwana ngesikhathi befikile besahleli ndawonye behlangana ezibhedlela. Ngakho ke umgomo wokufakwa kwama mask ezikhungweni zezempilo asikaze sushintshe. Kumele abantu baqhubeke bawafake. Siyaqhuquzela ukuthi umuntu uma eya esibhedlela ayitholele imask angayifaka. Kodwa futhi siyaqhuquzela ezikhungweni zezempilo ukuthi umuntu mayifike ngenayo imask akusho ukuthi akaphindiswe emuva. Thina njengomnyango wezempilo kufanele simlekelele ukuthi ngalelo langa athole imask angene ngaphakathi athola usizo lwezempilo. Ikakhulukazi abagulayo. Kakhulukazi abagulayo ngiyawabona amavisitor ngiyawabona Ntokozo. Kodwa umuntu oze nje ngokuthi ngiyagula nje akalekelele anikeze imask abese gqugquzelwa ukuthi ke angasizwa kanjani next time azama ukuyithola imask nawo nje lawo ezindwangu avumelekile angaphindiswe emuva. Ama visitors siyawagqugquzela ngoba phela uze ngokuzokwenza ivisit. Siyayi understand isimo abantu bakithi abaphila kusona ukuthi nama mask lawa abiza imali ethizeni. Ingakho sigqugquzela ama cloth mask ngoba uzoyiwasha uphinde uyineke kodwa kuse umgomo nje Ntokozo ukuthi umuze esibhedlela faka imask. Ivikela ukuthi wena ungadlulisi okuphethe nanokuthi kungenzeka nawe ufike ucaphune okunye khona lapha. Yebo kunjalo nje. Izwakale kahle inkosi impela ke siyabonga ke kakhulu mampheni mhlawumbe ke ngoba uNgqongqoshe uthe ushiya wena kulolu hlelo namhlanje sigoqeleke uhlelo kafushane nje.
Asibonge kakhulu ke uhlelo lwethu lolo lushayelwa uNgqongqoshe wethu kubo bonke losihlanu kakhulukazi kulolu suku lwanamhlanje la ebesithamele khona inkulumo ye State of the Province Address ephuma kuNdunankulu wethu la sithole khona ama programs amaningi atshengisa ukuthi isifundazwe sethu siyaphambili. Sibonge kakhulu nokuthi aphinde uNgqongqoshe wethu alisebenzise leli thuba ukuthi afinyelele kumphakathi wakithi abanikeze ulwazi abalidingayo ngezinto ezahlukene. Sizwile kuqale kwakhulunywa ngendaba yomdlavuza wesibaletho naku sesikhulunywa ngendaba yomgomo lo we-HPV wamantombazane. Saphinde nomlaleli wethu wabuza indaba ebaluleke kakhulu kulomgomo esiwenzayo manje wesimungumungwana. Kungijabulisile nje Ntokozo ukumuzwa usodolophu lana eshaya nama targets ukuthi njengomgungundlovu nanka ama targets abo for i-measles campaign. Ngizolokhu ngibabutha mangihamba la madolobha la. Ufuna ukubeza bachitheke kangakanani? Kusho ukuthi nje i-leadership yethu hayi impela Ntokozo absolutely hlelekile. Siyabonga kakhulu. Kulolu hlelo kwasivalelisa sithi kulungile bye.